Bafana wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili i-Radio Inketho. Lami igama ngumfeza nguNtuthu ngakhumalo bathi la sibona amagumede. Manje mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela nje sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta, ukulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke bese uyangilandela ku-Facebook @Radio Inketho, kanjalo futhi-ke naku-TikTok. Ngane zakwethu i-Durban University of Technology okwesikhungo semfundo ephakeme eThekwini isisikhiphile isitatimende mayelana nokudlula emhlabeni kumfundi okade efunda kuso lesi sikhungo esilaphana eThekwini osukeni la ezolo. Kusokhumbuleka ukuthi kusabalele ithombe kanjalo namavidiyo la khona umfundi esiphose phansi esefletini laphana-ke S5-ke laphana-ke Steve Biko-ke laphana ecampusini yakhona eDurban University of Technology. Sisikhiphile isitatimende ukuthi igama lalo mfundi uSipho Kuhle wakaMadela ubenza unyaka wesithathu laphana kwi-BHS Diagnostic Radiography Program laphana-ke kona lesikhungo esaseThekwini-ke laphana. Kuzokhumbuleka ukuthi kasabalala nezitolo zokuthi kusolakala ukuthi-ke le ndoda ezibulele ibe nezinkinga zika-NSFAS yasikhetha ukuzibulala-ke laphana. Bakuphikisile lokho bathe-ke u-NSFAS iyona nto kade ithola okungenzeka ukuthi-ke ukushona kwakhe kumalana nezinkinga nje ezithinta yena qobo lwakhe-ke laphana. Baphinde bacela nokuthi-ke bayacela sithi ukuthi kugodla kancane iy'thombe sibonakala sisabalisile ey'nkundleni zokuxhumana kanjalo namavidiyo kuze kube ukuthi umndeni uyadlula kulesi simo, nokuba bangasigunyazanga ukuthi-ke mangabe sesidlulile lesi simo bese siyaziphosta lezi iy'thombe. Kodwa ngane zakwethu iy'ndaba zinjalo konke lokhu kukhulunywayo ukuthi-ke le nsizwa ezibulele binezinkinga zika-NSFAS bakuphikisile ukuthi akulona iqiniso-ke laphana-ke. Base bakhipha nesiqumo sokuthi-ke wonke umfundi bese sondelene nalo mfana kanye noma bekwezibonela bazonikezwa ithuba lokwenziswa i-counselling ukuze bakwazi ukubhekana nalesi simo esinzima njengamanje. Baphinde bacela nemithandazo ukuthi laphana bathandaziswe laphana kanjalo nomndeni kuze ukuthi-ke bakhona ukudlula kulesi simo. Ngenza ukuthi indaba ezihamba phambili esimbekela zona zihamba phambili namhlanje kwesenkezweni.